Mina kuphi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathi ndacosa Ntombi umqamela amahlaka abanye baqamela imali thawazi ngena wethu ngabe usuku lwakho lokuqala la ngicothanza ukulungela press subscribe button share pen comment khona konke uma subscribe kumele kuhamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili ngenza wethu njengoba nibona ke iGcokama laphana eMcimbini wayo ke IFP belicela impinda bethi ke uhamba kanjani ungashayeli isimolomolo sami ngenza wethu oqala ufuna sikuveze noma sikuvuma ukuthi ke iGcokama lishintshe kakhulu performance yalo seli active kakhulu uma ngabe lise stage lokho kwenza ukuthi abantu kube lula ukuthi besheshe bexhumane nezingoma zalo noma ke bekwazi ukuthi besheshe beyijabulela ingoma zalo ngoba liyakwazi ukuthi libhekane nabantu futhi seliyekile lento liyenze ekuqaleni ukuthi lilokhu liyimota phakathi kwabantu liya communicator neaudience yalo ngane kwethu yona ke into engibona ngathi iphinde yenza futhi ukuthi acelwe impinda lapha ke emlaze emcimbini wayo iIFP mntana wethu ngaphandle komusho isikhathi sakhe sixhume sihlala kuyona ke ivideo njengoba ubuseke wabona amazwi bela. Asikusho si lokhu sezingane zakwethu njengoba uyibonela evidweni nabaphathi noma ke abaqashi noma iphathi mandla zayo ke IFP beyijabula ngemuva lokho kumvulela amathuba amaningi nomuntu ke obuka amavideo mhlambe ngabe umqashi noma ngabani kwenza amathuba amaningi ukuthi egcine eqasheka kulesi simo ke abhekene naso la siphinde sikubeke nje eceleni ukuthi ke iGcokama libuye likhosha noma kubuye kube njani kodwa ke sibone ngathi inhle kakhulu lento ayenza ngaphandle umusho isikhathi sakhe umntana sekhaya sihlangana lapha kwe comment section uzovola khona lo daba ungakhohlwa ukulike share uphinde comment danko.